uZakariya wesikhombisa. Kwathi ngomnyaka wesine wenkosi uDariyu izwi likaJehova lafika kuZakariya ngolwesine lwenyanga eyisishiyagalolunye ekaKhisilevi. IBhetheli lalithume oSareseri noRegemi-Meleki namadoda abo ukunxusa kuJehova nokukhuluma kubaphristi abasendlini kaJehova Sebawothi nakubaprofethi ngokuthi, "Ngikhale ngenyanga yesihlanu, ngizile, njengalokho ngenzile le minyaka eminingi." Lase lifika izwi likaJehova Sebawothi kimi, lathi, "Khuluma kubo bonke abantu bezwe nakubo abaphristi, uthi, ekuzileni kwenu nasekulileni ngenyanga yesihlanu nangeyesikhombisa le minyaka engamashumi nangizilela nokungizilela mina. Lapho nidlayo nalapho niphuzayo, anizidleli, niziphuzela nina na. Akusiwo lawa mazwi uJehova awamemezayo ngesandla sabaprofethi bokuqala, lapho iJerusalema lalakhiwe lisabusa, nalapho imizi yalo nxazonke zalo nelaseningizimu nehlanze kwakwakhiwe na." Izwi likaJehova lafika kuZakariya, lathi, "Washo kanje uJehova Sebawothi, wathi, yahlulelani izahlulelo eziqinisileyo, nenze umusa nobubele, kube yilowo nalowo kumfowabo, ningacindezeli abafelokazi, nezintandane, nabafokazi, nabampofu, kungabi ngoceba okubi ngomfowabo enhliziyweni yakhe. Kepha bala ukulalela, baphekula ihlombe, benza izindlebe zabo zaba buthuntu ukuba bangezwa. Benza izinhliziyo zabo zaba yidayimani, funa bezwe umthetho namazwi ayewathume uJehova Sebawothi ngomoya wakhe ngesandla sabaprofethi bokuqala, ngalokho kwavela intukuthelo enkulu ivela kuJehova Sebawothi. Kwathi njengalokho wamemeza, bona bengezwanga, kanjalo, usho uJehova Sebawothi, bayakumemeza bona, ngingezwa mina. Ngiyakubahlakazela phakathi kwezizwe zonke abangazazanga. Izwe selichithekile emva kwabo, ukuze kungabikho muntu odlulayo nobuyayo, ngokuba benza izwe elihle laba yincithakalo.